Ave ngikhathele baba namhlanje. Hayi. Bengibile ngolami umsebenzi office kakhulu namhlanje ke baba. Ninjani kodwa baba? Wenze njani? Siyaphila nje. Ngiyaphila baba, waba nomoya phansi kwenze njani? Imibuzo eminingi kangaka kodwa ngizawuqala ngamuphi ukuphendula. Hawu, sozawuqala nalobonayo ukuthi u-right for wena baba. Oh. Hayi beluluhle nje. Ya laseloniwa ngokuthi kufike lo mza wakho lo weyibuko lo. Naku lokhu kumhloshana lokumfana kumhloshana kweyibuko. Hayi livele lonakala. Livele lonakala wangonela usuku lwami. Yini ndaba baba? Awuhlale lapha. Ngisafuna ukuyizwa kahle lento yakho. Ukuthi umthetho wakho kanti uqondile. Baba kodwa nawe usamile nokuthi ingicede nje. Oh, ngikhathele baba. Fanele ukukhathala. Fanele ukukhathala Kodwa ngokuso. ungajabulisa nje umlomo wakho baba kwenze njani? Umthetho wakho zingakhi ibhedlela noma amakliniki osebenza kuwo noma ikhona enye osuqonda ukuyivula eceleni ngaphandle kwale osebenza kuyo ngiyaziyo. Awu baba ingane uyazi ukuthi ngisebenza Siyathemba clinic nje. Oh. Ayikho enye osebenza kuyo. Lutho baba. All right. Cha ngiyakuzwa. Lalela-ke ngikutshele izinto engizenzayo. Ngoba hamba nje kwami. Angiqedanga ngisho iviki. Uma ngifika la usuvula isibhedlela sokubelethisa wena. Lo mfana lo mza wakho lokhu komfana lokhu kufika la. Kuthi befikile lapha bezokufuna. Beletha intombazane ekhulelwe izobelethela la. Umthetho wakho uqondeni? Hayi wena baba nje kube isimo nje esiphuthumayo baba. Sase siphuthumela la kwami. Yobe phela baba. Angithi ubazi ukuthi ngumona sengizokhona ukunceda. Ngizongixhaphaza usheshe uxolise uyangixhaphaza. Uyangixhaphaza. Akunjalo baba. Ngizongixhaphaza. Akunjalo baba ngikuxhaphaza. Ngifuna ukuthi manje ungitshele ukuthi inhloso yakho yini. Ungitshele ukuthi ufuna ukwenzani. Siyezwana. Manje ungitshele manje. Kodwa baba benginceda nje. Ngilinde ngiyakhuluma ngendoda. Noma sekukhona enye indoda ekhona. Wenzani umthetho wakho? Kusho ukuthi uma ulele nje, uma uvuka ekuseni, ucabange nje ukuthi konje namhlanje umnomzane wala ekhaya ngingamona ngani umoya. Oh kulokhu kutholile. Okay, ake ngilande intombazane ekhulelwe lapha yabayilethe ngizoyibelethisela la emzini wakhe. Iplan lakho nje ukuthi ngihlale ngonakele emoyeni. Uyabona ukuthi uyangikhathaza. Uyangikhathaza ngiyabuya. Baba kodwa besisakhuluma nje. Angisakhulumi nina abafazi nikhuluma kakhulu ngiyabuya. Moradi wa ka, o boele morao hobane badimo ba lwana hore mpho eo e ba o fileng yona o so lahlile mahlonono jwale. O boele morao o tlo tsebe ho thola mpho eo ho badimo. Tsela eo tshwanetse o e tsamaye ke ya badimo jwale wena.